ngoba induna iyalawula ngisho abe ukuthi usuka izimpi esigodini lalwiwa manje kodwa induna misifikile sithi manje ngilenda phela nya bisihlala phansi ibahlanganisa abantu ibaluleka uma ngabe kuthola ukuthi kungaphezulu kwayo ibisithatha ibayisenkosini bese iyaphela leyo mpi esigodini noma ezigodini zonke kubalulekile kakhulu uba khona kwamakhosi nezinduna. Mina benginesikhalo sokuthi sidingisiwe lapha na ngizoqala pha lokhu kusukela sibeko lokhuza sifika lapha uthi udingisiwe manje kufanele ukuthi ukulandela ukuthi udingiswe ubani bese bekuzoyingenela lokho oku akatshele laba ukuthi ubabekeleni la manje methu udingisiwe akatsheni bona lapho tshena thina tshena bona ukuthi ubaletheleni la njengoba nginilethe lapha sizokhuluma la ingoba kusendabeni yendawo ngoba wathi mama wakwaNtuli le ndawo ngoba sebebhubhile abakini ngakho ke indawo sesiyayithatha ekubeni le ndawo le njengoba sakha lapha le ndawo yafike nambeka umama wafike wakha wayikhonzela lokhuza wabekwa abesigodi wabeka umama lapha akazange ihlangane indawo ebekwa umancanana wabekwa yimi ngedwa cha angaze ngisho ukuthi ukhona wakwaNgcobo owangena laphana walokhuza khona ngambeka nje ngedwa yikho ke ngase ngithi mina cha ngoba kanibone kungcono ukuthi ngihambe ngiyobekela induna ukuthi lo mthenga ngimbeke lapha cha emhlabeni kasekho nezingane azikho kangiyiboni awusahlali wena lapha ya ngizwe ukuthi umama akasaniboni lokhu kushone umsebenzi ngisehadini bekhona kodwa abayibhekile esasithe abasibhekele bafikile labo babantu thesa sikhiphele abakwaNgcobo akusekho umuntu lapha usenesikhathi singakanani ehambile noma mhlambe kunesikhathi singakanani bengekho laba bakwaNgcobo isikhathi mina ngakwazi ukusisho cha ngibuza kumama kunesikhathi kodwa sisithi isikhathi umama wayezazini izingane zalo mama owashonayo yimpela yiyo kanti umuntu akavalelisi yini enduneni cha nduni sengiyahamba ngakho ke nasi indawo ngiyayishiya bese bebuya ke laba ayayiphume kubo bethi cha nduna ngoba yayiphume kithi le ndawo siyayicela ukuthi siyikhonzele ngoba phela bakhona kule ndawo ngoba bavalelisile kuyingozi ukuthi kungakhona okwenzakalayo kuyingozi ukuthatha indawo yomuntu engavalelisiye iyakhuluma kodwa kubizi lokho ukuthi sambuye mina indawo yakithi singasekho ngizobuya ngibhekela le ndawo uma ethi uyafika umuntu ethi ukhuluma umfeni uthi cha mani ukhona umnikazi wale ndawo akavalelisiye la umuko wacabasha nje nanti iyadi le lwalaba bakwaNgcobo nabakwaNtuli balulungise kahle le muva esigodini singajabula nathi futhi ukuthi induna iyoluhlela nje kwakuhle emuva esigodini ngomoya nje umhle beluhleleke nje luyohlela angazi noma kusengaba kahle yini uma sibuyise ngoba ngicanga sekungaba kwesingaka silibuyisele emuva base kukhona nabakukhiphi ukuthi bayayibuyisa na kesizwe lapho nje uthi kwase kukhona abasebekukhiphi ukuthi bayayibuyisa indawo laba na kusho ukuthi ke mawungekho kababekhiphile phela kufanele kwenzeke nje laba bebuyele endani yabo mawungeka bakukhiphe loba nogogo uyasho ukuthi uyabasi
bona labo ababeka kufanele ebuyele lo endayini yakhe ngoba nangu khona akafila kafanelekile ubesebenza akabuyele endayini yakhe futhi siusebenzisa njengoba siswazi ukuthi umuntu mayebekiwe endaweni ukuze kuqale ukuthi kungabe yakhe ngokomthetho obhalwe nguhulumeni wakwaZulu uma ngasiphila iminyaka esihlanu ibuyela ngaphansi kwenduna noma ngaphansi kwenkosi iyolungisa yona nje kodwa vele sokucacile ukuthi cha kwenzeke iphutha amasevaleliseke isiyayithatha induna sekuyikho nje ukuthi induna yothi awu cha xhosho libhekile yehlisana umoya ke ihlobo ikaNkulunkulu nani nenzele ukubeka nesithombe senduna sibe mnandi emhlabeni kungathiwa ithathe induna yakho ezinto upheke umuntu ihambe inohlela nenduna nixoxisane ba ubengabadingisanga umama kuphela uye sisesweni lokona lapho uma uqhuzukile awulunqamuli unyawo lwakho ngoba uqhuzukile namhlanje sokufanele mawulunqume unyawo kuphola isilonda uhambe sithethelelane futhi ukuthi induna zisebenza ngokubenelisayo abantu ngoba eyigodini zeyinduna izona induna eyibhekele ngisho ubugebengu ngishoni kugijinywa kuyiwenduneni kodwa abantu abaningi bakukhonzile ubukhona beyinduna nobukhona bobukhosi babo. Black as I am, this area is not good for me, it's good for somebody else. That's an insult. If they want to develop this area, why don't they develop us? You take people who have been occupying almost 16,500 hectares and you take them to the 500 hectares. What kind of a development do you think you are going to show about that? If a person is developing you, he will develop you as totality, but will not remove you and take you somewhere and occupy a small land and live in that 4-roomed house and say, now I've developed you. We want development, but development that will favor us, and we will actually push forward our aspirations and what we want. This problem is being posed to the people, lower class people, by the rich people. So because what is happening in the world is really unfair, where people, because they have money, they impose things to the people who are poor. And we call it tsunami development because when it comes, you have to run away. This thing did not happen by mistake. It was planned because of the policies of our government and international communities. That is, we call it neoliberal policies, where there are some agreements that are forged between countries to allow such development to happen. They call it development. But on our own perspective, we're calling it gigantic and titanic mass eviction campaigns. And we will never allow anyone to come and take what we have, because this is the only thing we have. We know that people, most of the people, they don't have land. We have land. This is our land. So we rather die to give it to anyone.